Sekuphele unyaka manje lendlu eseChris Hani eMthatha yashiswa izinswelaboya zifuna ukuthi lo mndeni ukhokhe imali yokuvikeleka. Lezi inswelaboya zazifuna ukuthi lemizi eyakhe lapha ikhokhe imali yokuvikeleka engango R200 njalo ngenyanga. Umnikazi walomuzi wala waphetha nokwaholela engqongqosweni ngomlilo komuzi wakhe. Bathi bafuna umama ubhuti nami cause sisonke bafuna usibulala basishisele phakathi. And abacaba umama akekho nobhuti akekho anibazi babayiphi because nami ndifike bengekho kwalapha endlini. Then banixelela ba ndim ke ozofa xa bengamfumani umama notata. Umnikazi womuzi uVuyokazi Mbingeleli okumanje usekubhaceni uthi impilo yakhe iguquke kakhulu emva kwalesi sisehlo. Ndine depression. I've got a depression and an anger. I was trying to do the suicide when I was in East London to my cousin's sister. Ufuna ukuthi undunankulu wase-Eastern Cape akhe kabusha umuzi wakhe. And I don't want any structure like temporal structures. No, I don't want any temporal structures. I want my 5-room house. Izolo iPhalamende lehlulekile ukufinyelela esivumelwaneni sokuthi ingabe kumele yini kusungulwe ikomiti lesikhashana elizobhekana ngqo nobugebengu bokwesatshiswa kwabantu.